Mark chapter 6. Ngiyacela siqale ukufunda lapha. Verse 48. Verse 48. Mark chapter 6, verse 48. Says this is a figure of verse 41. Verse 51. Amen. Amen. So 20 course Mark chapter 6, verse 48. Yes. To verse 51. To verse 51. Yes. 48 uthi wababona behlupheke ekugwedleni ngokuba umoya wawuphambene nabo. Weza kubo ngomlindo wesine wobusuku ehamba phezu kolwandle. Kwangathi uyadlula kubo. 49. Sebebonile ehamba phezu kolwandle bacabanga ukuthi isithunzi bakhala. 50. Ngokuba bonke bambona bethuka. Kepha washesha wakhuluma nabo. Wathi kubo, imani isibindi limina ningesabi. 51. Bese khwele emkhunjini kubo umoya wanqamuka. Bamangala kakhulu impela phakathi kwabo. 52. Ngokuba abaqondanga okwezinkwa lokhu inhliziyo yabo yayikhulu. Amen. Amen. Father, we thank you. We give you the praise. Zila koleli sivelo musanale kuse peleli sicebo lakho ngoKristu inkosi. Amen. Amen. Mhlawumbe bazalwana ngikusho we'll take this subject moving forward. Kodwa namhlanje kuseni as leaders ngiyafisa ukukhuluma ngeziphepho ezimbili ezifike empilweni yomzalwane. Amen. There are two storms afika empilweni yomzalwane. Amen. Lela sifunde khona istorm sesibili kodwa sikhona esinye ukuthi nje it's only time that will fail us ebenizothi asisibheke kodwa sizoxoxa ngaso ngoba these two storms abafani. Ama-purposes awo ekufikeni empilweni yomzalwane abafani. Hallelujah. Angazi ukuthi wena ukusiphi noma isiphi obhekene naso njengamanje. Kodwa ngicela ucheck lezi zinto ngoba esokuqala isiphepho esisuke sizosusa umuntu endaweni akuyona abuyele enjongweni kaNkulunkulu. Amen. Okushuthi esokumkhuza umuntu. Amen. Kodwa sikhona isiphepho lesifunda ngaso sokumenza umuntu amethembe kakhulu uNkulunkulu. Amen. Okushuthi to make you more better or more holy to God. Amen. Hallelujah. Ibalulekile into okuyiqonda lezi iphepho ngoba kwesinye isikhathi uyakhala ukhalisa ukuthi ufuna ukuphuma esiphephweni kanti awusiqondanga inhloso yesiphepho kuso. Hallelujah. Umbekezelele nje we'll just make it up just now. But isiphepho sokuqala iBhayibheli likhuluma ngaso sibi Old Testament. Ilesi iBhayibheli lithi uNkulunkulu wakhuluma noJona. Wathi kuyena Jona suka la uye eNiniva uyokhuza abantu khona ubatshela ukuba baphenduke ezindleleni zabo uNkulunkulu ulaka likaNkulunkulu phekwa. Amen. Lithi iBhayibheli uJona waya esikhumulweni semkhumbi mayefika uthatha umkhumbi ongayi la uNkulunkulu ethe akakho. Hallelujah. Ngifisa ukukhuluma nomuntu namhlanje osesiphephweni kodwa uyazi ukuthi akalalelanga izwi likaNkulunkulu in his or her life. Uma awumlalelanga uNkulunkulu you are bound ukuhlangana nesiphepho. Hallelujah. Akukhathali ukuthi awumlalelanga nini kodwa uma ungamlalelanga uNkulunkulu umuzwile audibly in your life umzwile no wake wamamukela njengenkosi emsindisi uJesu Kristu noma ukwazi umamukela uma ungamlalelanga uNkulunkulu you are bound ukuhlangana nesiphepho. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uJona wagibela emkhunjini wakhokha. We
we've shared about this in one of Wednesdays. Ngiyakutapela ngongekho. Sasasho sathi into yokusuka eceleni kaNkulunkulu iyakhokhisa. Sizwe iBhayibheli lithi uJona wathi mayesefika eJopha wakhokha imali kuba aye kude kunalabo kuthiwa ayikhona. When you move away from iCebeni kaNkulunkulu uzokhokha as a believer. Mawumntwana kaNkulunkulu noma njengomuntu mawusuka eCebeni kaNkulunkulu ungangakhokhi financially. Abanye bakhokhe nangempilo zabo bazalwane. You will pay to God. Mawusuka nje eCebeni kaNkulunkulu you will pay. Abanye they pay with time. Izinto ekufanele ithole ngesikhathi wangayithola. While he was paying ukusuka kuNkulunkulu. Hallelujah. Abanye they pay with their life. Abanye baphila banezigulo ekungafanele babe nazo. Ngendlela yokukhokha ngenxa yokusuka kuNkulunkulu. I just want to examine this paper okusona namhlanje kuseni. Please examine this paper okusona ngoba uma usesiphephweni la uNkulunkulu ekweqela khona ayikho into ezokusiza ukubuyela kuye. Lithi iBhayibheli uJona mayesegibele emkhumbini umkhumbi wahamba uthe mawuphakathi nolwandle. Ngoba uNkulunkulu uyavama ukuye kumuntu osuka entandweni yakhe abe nebanga lihamba yathule ngathi lihamba kahle. Hallelujah. uNkulunkulu uyavama athule uzuyinqome nabantu osurrounded ngakuthi I've made a good decision. Kanti uNkulunkulu is just a matter of time before aqala ukukhombisa ukuthi wahambana necebo lakhe. Hallelujah. Lithi iBhayibheli mase bephakathi nolwandle kwasuka isiphepho. Bese sikhuluma ngaso sokuqala. Lithi iBhayibheli masuka isiphepho kwacaca ukuthi umoya umisile ngakubo. Umoya umisile ngakubo. Hallelujah. Amazi uNkulunkulu uyenza kanjani le? Njalo mayizosiphepho wenza ungabi na option endaweni kuyona. Besides to face isiphepho. Hallelujah. Akukhathali noma isiphepho sokukhuza noma isiphepho sokupurify. Kodwa wenza ungabi na option kufanele ubhekane naso isiphepho. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ngosuku umoya laba ehamba nabo baqala bakhipha impahla emkhumbini. Balahla impahla bathi funa umkhumbi ube lula so that bezokwazi ukugwedla kahle. Hallelujah. Daba kaJohn yayazi lithi iBhayibheli sebeyikhiphile impahla babona ukuthi akubasizi. Ukuba nenkulu wastage mawubalekela uNkulunkulu. Ulahlekelwa izinto ebekuyezakho. Ukulahlekelwa abantu that you are surrounding yourself with. Ngoba uNkulunkulu ebona ukuthi as long as usephakathi kwabo izwi labo likhulu kunelakhe kuwe. Enza uNkulunkulu balahlekelwe esibelahlekelwa bakushiye. Abanye bethu bahleli babhitha ngabantu ababashiyile. Kanti babashiya ngoba izwi labo belilikhulu kunezwi kaNkulunkulu in your life. And uNkulunkulu wenza ukuthi balahlekele so that they will move away. Hallelujah. Izwi lamadoda athi ungalala kanjani kunjena. You see, these are the people that are frustrated ukuthi khona umuntu ongalala thina sesilahlekelwe kangaka. Athi yena ungalala kanjani kunjena. Vuka na ubizo wakho uNkulunkulu. Uba lithi iBhayibheli mayisevukile uthi mina ngiyumhebheru wamaHebheru. Ukhonza uNkulunkulu. You see, what ngesikhathi esemkhunjini ebaleka ubezazi ukuthi ukhonza uNkulunkulu olawula imvelo yonke. Kodwa he chose ukumbalekela. Let's give this theology background. Ethi ngalesikhathi umprofeti uJona kwenzeka lesigameko yayijwayelekile into yeyithixo ezazikhonzwa kodwa ezazikhonzwa geographically. Hallelujah. Ezazikwazi uku-owna i-territory eyodwa. Yabo kube noNkulunkulu wala kaCube. Kama umwathi nje phela phakathi ngikhophela phakathi. So right. Hallelujah. Geographical ophela nje kaCube yabo. Mama ke wathi nje. So no Jonah wenza that mistake ukuthi
uzothi mayisolwazi abe kwenye territory angakwazi ukukhuluma kuyo. Don't think uNkulunkulu akakwazi ukukhuluma nemali. Don't think uNkulunkulu akakwazi ukukhuluma nempilo. Mina ngithi don't think uNkulunkulu akakwazi ukukhuluma nomndeni oxakile. Amen. Our God can speak to anything, to anyone. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. By the way, umfundisi wakhe uvamisa ukushare testimony ethi when he got saved wayesendumbeni. Wayesendumbeni. Kwangashumayela ngobela. Washumayela ulalholele eradweni. Usendumbeni kodwa endumbeni uNkulunkulu penetrate the way. Hallelujah. Penetrate the way. Kwabonakala kuzofa amagobongo nazo zonke izinto. Kwabonakala ukuthi nekhathaza likwazi ukukhathaziswa eradweni. Wakhuluma umsuthu eradweni wasindisa umphefumulo. God can use anything. Don't underestimate God. Hallelujah. Waphuma ekhaya yacabanga ukuthi inyama yinhlaka eyishayile. Kodwa ngihamsengena nje ekhaya manje. Wabona ukuthi ufuna kodwa as esho wabona ukuthi akuwona wami la. Hallelujah. Ngoba God will always signify ukuthi yena unamandla kangakanani. Ithi iBhayibheli uJona usephuma lapha kubona usithi bona hayikho samino lwakhe. Ngifuna ukubona uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ulawula imvelo yonke. Uyabona le way ekukhulunywa ngayo. Icabanga ukuthi yayikhuluphalela lesisifundo. Inesikhathi lokuyidla ibona ikhuluphalela icabanga ukuthi obese. Yabona isikhathi icabanga ukuthi yona obese. Kanti uNkulunkulu is preparing it yona ukuba ibe nkulu ngokwanele. Ukuthi ngakwazi ukugwina umuntu. Bazalwane angisho manje akaqala ukuprepare abantu uNkulunkulu iway wabayiprepare izaba ikhula yasibona ingalingani nezinamani yaqabanga ukuthi yona kanti uNkulunkulu usaqalile incebo lakhe elimile elikuna phakathi. As he keep on preparing it, preparing the way. Hallelujah. Anisha izandla nami. Hallelujah. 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 But maybe as John Apostle. John Apostle. Let's maybe young in chance. Yahamba naye for 3 days. Hallelujah. Why allow uNkulunkulu athanayo? And that's not the key story for today. Bengifuna ukukhombisa nje izinto zesiphepho uNkulunkulu ekweqela. Our main issue namhlanje ilithi iBhayibheli la uJesu usuka ekseni unabafundi bakhe unesixuku lithi iBhayibheli kwake kwaqondela isigameko maMndlovu kwavele kwaphela ukudla. Lithi iBhayibheli wabuza kubona ukuthi sizobanika ngoba don't ever go to God. Ungayi kuJesu unenkinga kuphela. Yimbi leader eveza inkinga kuphela ingena sixazululo. Ngenzela ukusiza wena ukuthi ithi uyibona le nyama asho ukuthi awakwazi ukuserve. Ubuna sixazululo. How we are going to be trained. Yabona? Uyasho lapho mama bathanda kambiye bisho. Kodwa ungena sixazululo sokubiza umthandazo. Hallelujah. So ibalekile into ukuthi as a leader ithi uyibona inkinga uthandaza uNkulunkulu akunika isixazululo kuleyo nkinga. Ngoba bonke abantu ababona inkinga uNkulunkulu ubeke kubona isixazululo. Hallelujah. Hallelujah. So let's take the Bible as beza kuJesu bazothi singabanika uJesu banike nini ukudla. Story yasazi iBhayibheli kwavela uPhilip wathi khona umfana omncane ophethe lunch yalethwa ilunch kuJesu and he prayed. Ngoba wena leader umuntu omthandazo. As a leader noma ngabe iChrist sengakanani qala kuNkulunkulu. Amen. Ngisho mina nisekhaya lapho.
ngisho nasekhaya angeke ukwazi ukuzoqala ukukhulekela izinto zasenkonzweni kanti you've never started ukukhulekela izinto ekhaya lakho. Hallelujah. Zingakenzeki izinto uqala ukukhulekela ekhaya lakho. In your own home. Athi uyakuba no efuna ukubanga homework. Ukuthi ungakamkhuzi uqala ukukhulekela. Hallelujah. Abuyele ekwenzeni homework usumkhulekela. Hallelujah. Ngoba la ikhule kwenza impilo izinto ezenzakalayo. uNkulunkulu akakuniki isisombululo ulungisa nawo zile emthandazweni. Ngoba sometimes siyayilimaza ingane ngendlela esikhuluma ngayo ngokukhuluma nazo before we pray. Hallelujah. Ugcine wenza umonakalo omkhulu kwenza isikhathi wenza i-utterance ezokwenza umonakalo omkhulu to the near future kanti bewuthi uyakhuza. Hallelujah. Amen. Yakhona umzali ukhuluma ngakithi ungasasho lutho manje. He made such heavy utterance. Angwazi mina amagama kodwa umuntu lo wangitshela ukuthi he made such heavy utterance kumntwana wakhe. Ngathi ke ungasasho lutho manje, let's pray about it. Kubonakala ukuthi uthi uyamlanda kodwa ama-utterance ayenze namhlanje nayenza kusasa ezemkhuzile izolo wezwa ngamadlebe ugcine efike kuleyo izolo. Bese kukhala yena futhi aphinde enzenye adlule kule afike kwena. Pray before umkhosi. Pray before. Noma ngabe isimo, pray before usisort it out. Don't just go and uthi angazi kahle. Ayingawe lento. Ingomoya lento ayingawe. Manje lento ukuthi uyaziwa wena ukuthi umuntu umenda uthini. Ngeke ukuthi abangazi kahle. Hallelujah. But lithi iBhayibheli uJesu la bakhuleke kulabazalwane usethathe ilunch ke after he prayed uyinika bona. Uthi distributing it. Lithi iBhayibheli nangampela bayidistribute ilunch yanele. Hallelujah. Bayidistribute ilunch yanele. Lithi iBhayibheli kwasala imvuthuluka ewu-12. Usebanikeza yona ngobasket. Ngoba uJesu bazalwane khona into iprinciple ekufanele uyibambe ngayo. Khona isikhathi uJesu la yeke wathuma khona abafundi. Ilapha kumaBrenda. Bayifunda kahle ungajahe shumaya. Lithi wabathuma abawu-72 wabathuma ngababili. Lithi babuya bona bazothi hey leli gama sinikele lona linamandla lenze imangaliso namadimoni akhe uli. Usethi bona ayinajabuleli lokho. Jabulani amagameni abhaliwe. Kodwa this time around uthi bona hambani ngizonilandela. Okushuthi there is time like thuma khona abakuthuma bona baglorify ngokubona izinto ezenzakalayo. Kodwa there are times like thuma khona esiphepweni. Ngizwe ngilekuse. Kukhona isikhathi like thuma khona. Mayithumile la uye khona ufike ucelebrate abantu basukume bakushaya izandla. Ube excited but mawubuya ekuthuma again don't think uzophinda ucelebrate. Uzohlangana nomfana nesithuthwane uthi uyamthandazela amafuku. Ubulala lento yokwenye yokucabanga ukuthi yonke lento yenzeka ngoba wena. Ubulala lento yokwenye yokucabanga ukuthi yonke into yenzeka wena. Hallelujah. Ngingashare nabazalwane ngithi khona isikhathi la uNkulunkulu engingane nama-prayer item awu-3 ngiwakhulekela engenzeni. uNkulunkulu wavele wavusa abantu azothi umuntu hey nginesidingo esiwukuthi asho lesenginaso. As I pray with him amfonela after 3 days athe uNkulunkulu wakho ngiyambonga mfundisi wenza isimanga yazi lento vele wayiphendula inota ngithi ngibheka kumina ikalungi. Hallelujah. Kwavele wesibili wazothi mfundisi ngixakekile la ngamnikeza i-testimonial yokuqala kumina. Uyazi sibani bekhuluma ngenye inkinga kodwa kwawukuthi wathi la mfundisi ngiyacela ngisikhula and we prayed in 2 days time wonke wazothi uNkulunkulu uyasebenza mfundisi umthandazo wakho uzwile. But my one was still not answered. What do you do when you pray and you're not receiving an answer? Uyamshiya yini uNkulunkulu? Ngoba mawusesiphepweni khona izinto oyifuna uzingenzeke. Kanti usesiphepweni. Hallelujah.
lithi iBhayibheli uthi kubona welaniye ngaphesheya bese ithi iBhayibheli ezibewela wamukisa isicubu. Hallelujah. Ezibewela bona begibela umkhumbi bewela ntambama wamukisa isicubu. Ithi iBhayibheli wahamba wakhuphukela entabeni wayothandaza. Mayekhuphukela entabeni yayothandaza. Ngiyazi lot of times le nto yakhe ukuthi wahamba phezu kwamanzi siyibuka njenge-miracle yokuthi uJesu, but it's an evidence yomuntu ophumela emthandazweni. It's an evidence yomuntu ophumela emthandazweni. But isiphepho ababesona la sifunda khona uma besesiphephweni lithi iBhayibheli uthi ngababona verse 14 uthi ngababona beshikila baze bazoba umlindi wesini. In other words, okusho ukuthi laba bebekhona babengakaze basuke kwaze kwashaya u4 ekuseni. Uke waba in one position yento ne-experience nayo, waba in one position yento yazi kahle. Laba zalwana babafundi nababakaloku they've not the experience yolwandle ebusuku, babazi ukuthi yini abakwazi ukuyenza, yini abadinga ukuyenza olwandle ebusuku, but their experience was in vain in this place. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu mayipurifier esiphephweni wenza izinto zaziyo zingenzi sense. Hallelujah. Thole umzalwane ngihlala kwakhe lapha. Ujwayele ukufundisa umatriculation uphasa. Kulezi zinto ubuya thakala nje. Ukuba nezakhe ingane ishawa imini. Umuntu okholele ndukwini. Uthi abezwa lapha. Ngeke shaya nje abezwa. Ithi-ke ukabathandazela kodwa. Ngoba esimweni akusona efuna lento ayifunayo kubona aziyo ukuthi banayo i-ability yayo, bona bazi ukuthi banayo i-ability. Ngithi mina hayi bacebe kuNkulunkulu ubuya kizola ukuthi yabona kuyakhanya manje, ngiyabona kuyakhanya manje ngizobayeka naye kuyona induku umthandazo ngapheka ukubashaya kungcono ukubathandazela. So I'm saying to you, noma ngabe ubhekene nami uyenze uNkulunkulu akubeke kwi-field oyaziyo, akubeke iy'ntweni oke wadila nazo wayinqoba nge-strategy zakho usithole singasebenzi. It's only purifying you. Ufuna wena umazi kangcono yena, akunaleso simo ufuna wena wazi yena kangcono. Labazalwane bashikila bekwi-one spot begibele emkhumbini kwazi kwasekuseni. Makusekuseni bazi ukuthi masekuyile ikhathi ujwayele ukuqhamuka emini. Izwa phela i-analysis yakho ithi omunye uyena uthi umnyaka yena ngale ikhathi ofoma nje isikhathi ey'ngoku isimanga bawazi isikhathi ey'ngoku. Hallelujah. Wena lesikhathi sithole esey'ngoku futhi isona lesi ngeke ahambe ngeke lithi iBhayibheli wasondela. I'm saying to you, noma ngabe kusiphi isiphepho, when the time is right, he will get closer to you. When the time is right, he will get closer to you. Ungajwayeli ukudefine iphepho ungazange ucheck ipurpose yaso. Check ipurpose ukuthi sizele isiphepho. Mhlambe sizokukhuza, mhlambe sizokupurify a relationship with him. Hallelujah. Uma sizokupurify a relationship with him, uzothi sefikile akhuze lezi zinto obukade uzama ukulwa nazo uzibone zithula busumazi kangcono. Hallelujah. Lithi iBhayibheli kwenye indawo, I think it's chapter 5 if I'm not mistaken. Lithi wake wawela nabo mayifika ngaphesheya wafika indoda emathuneni yasemagadala. Hallelujah. Mayifika endodeni yasemagadala lithi iBhayibheli kwakhothama yona kwasho umoya bakuyona bathi uzeleni Jesu ukuzosikhipha nawo. Okuthi imimoya knows him. Imimoya knows him. Awuyizwe kuseni. Yisho imimoya mina iyamazi uNkulunkulu. Imimoya iyamazi Jesu. So when you call his name, imimoya iyamazi. Naleba mbimani iyamazi. Naleba mbimpilo iyamazi. Naleba ngumaphumeleli kwabantu iyamazi. But when you call his name, iyathola. We're about to pray, saints. Let's say in the person of prayer. Let's bow our head and pray. Father, we thank you. We give
give you the praise this morning. Simbona njengawe. Simbona ngolinganiswa nawe. Cebo lakho lihle, cebo lakho liyabonga. Wena uphelele. Imimoya yonke iyathobeka mina. Sizekule kuseni igama lakho. Uthe yilo lodwa. Okhuluma ngalo kusamazamishana. Wathi yilo lodwa. Okhuluma ngalo kuphuzisa ibabala seqhele. Sizekuwe kuseni. Thebala sendulo. Eselafe lobaba. Senze umusamano. Phela nesinjongo yakho. Senze lokuhle into zonke. Fezeke isicebo lakho. Bonke ababizike amalakho yabaphawule kuseni. Njengezipho zadlalo lakho uyabethela umusa ey'ntweni zonke. You establish their name. You establish their word. Uthe uNkulunkulu wathi abakholwe kuwe bazakuqiniswa. Wathi abakholwe umprofethi wakho bazakuphumelela. Simemezela impumelelo ekuseni. Simemezela impumelelo ekuseni. Kwey'mpilo zabo naphezu kwabantu bonke. Uwena izolo, uwena namuhla, uwena naphakade. Zange wehlulwa nakanye. Ey'ningi zonke oy'lwini usiqobile. Nkulunkulu wethu silungise. Nasi isiphepho sosiphuza ey'mpilweni zethu silwele. Nasi isiphepho Nkulunkulu wethu esizawusenza sikwazi kangcono ey'mpilweni zethu senzele umusa. We thank you, Lord. We give you the praise. We give you the praise this morning. Simbonanga njengawe. Simbonanga ngalinganiswa nawe. Wena uNkulunkulu wemihla yonke. Wena uNkulunkulu wempilo yonke. Icebo lakho lihle, icebo lakho liyabonga. We honor and we give you the praise. Asimbonanga njengawe. uNkulunkulu wethu asimbonanga njengawe. Konke sasikwazi sakudela. Yonke imimoya nama-athi esasinikelwe kuwo sawakhethela masesihlangene nawe. Sabona wena wanene ekuhambeni kwethu konke nabantwana bethu bonke nefa lethu lonke likwanele ukuba singeza nalokuwe. We thank you, Lord, this morning. We thank you, Lord, this morning. Have your way. Let us ahlulele iy'ntweni zonke. Siyathandaza egameni likaJesu. Nkulunkulu wethu qeda isiphelo. As you purify us, qeda isiphelo. As useqela singalahlekelwa esiphophweni silibale kuwe. Wena uNkulunkulu wempilo yonke. Wena uNkulunkulu wabo bonke. We thank you, Lord. We give you the praise this morning. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Mashikiza uNkulunkulu.